Malume, Sure. ushaya u-G11 kodwa lutho ngapha kongane. Ziphi? Buka lapha nomncane. Uma umdala njengami kumele unake izinto ey'balulekile, hhayi engabalulekile. Ungabhayizi nje. Hhayi, Junior baba. Yakhumbula ubaba wakho esitshela thina ukuthi thina waqala ukujola yena efunde creche. Nawe kumele uhambe ey'nyathelweni zababa wakho baba, ube yisoka. No comment lapho boy. Junior baba, ngiyakucela baba, ngiyakucela baba. Ngicele bafo uhambe ey'nyathelweni zababa wakho baba. Ube yisoka bafo, uzobona ukuthi kumnandi kanjani ube yisoka. Uyeke ukuba ukhalile. Mntwana, alisebenzisi lelo gama mina. Uthazini? Ayikho into engingayixoxa nawe. Hamba udlala nontanga bakho credit. Ye baba, ngcono mina ngoba ngiyajula. Wena into oyaziyo nje ukuyodlala noma ngibopha. Kodwa vele manje sekuyi-break, indaba ungavele ngibopha. Isitambo siyaphela. Yazini, ake kuhambe mina. Simbona. Sure, mfethu. Sure, bekucela ukukhuluma nale ngane. Hawu, indaba kudinga kuyo. Khulula bethi intombi yami. Hawu. Alright baba. Sobe sikhulume mfethu. Londi mfethu, kwenzakalani vele phakathi kwethu sobabili? Hawu yini eyenza ucabange ngento oyicabangayo? Cha phela mfethu, lona sengisho ukuthi sekuphele 2 weeks mfethu singabhondi. Mina Sanele ngisacela ukuthi sithathe i-break kancane, ngidinga ukufocus ey'fundweni zami. Cha nje ungitshela usuthole omusha khona ngizoqhubeka nempilo. We yenza okufunayo-ke, mina ngisho into engiyishoyo. We. Hola ntwana. Hayi sure bafo, hamba kanjani? Ntwana, ngempela ngempela mfethu hlukanisani nentombi yami. Hayi. Mina nentombi yakho singahlanganisi lutho. Sayishela nje kuphela. Mfethu, mayiqanto ke kuzuyimela intombi yami le. Hayi mina ngihlala nabo ukuthi intombi yakho leya. Cha bafo yazini, qhubeka kuyishele. Awuvele ngizoqhubeka ngiyishele futhi ayikho umuntu ozongivimba lapho. Nca wena uzobona. Hayi. Yazi ukuba uthando luyathengeka, ngabe lakho ngiyalithenga. Hhayi ngothini. Serious, ngiyakuthanda ukuthi uzokubona nini lokho khona manje. Yazi ngizoyiqisa lesimo sami mina futhi ngixabaniswe yini. Yazi le nto engakutshela yona ukuthi ibhola lithatha ukudlala. Nami ngenza lokho. Hhayi uyokwenza ngabanye lokho, ayikho mina futhi ngicela ukuhamba. Awumfethu. Yo, azamanye amantombazane anenkani yo.